Sanibonani guys, kanamukela ku-recap yethungana kumhla 27 March 2025. So, ifile indoda yakamasipala usanele ithi nje ithi ucathi uzohamba uye kwibhosi yami wena ufike ngidayise nje kanjalo. Uyazi ukuthi kule mali ebengiyicelile 50% wawo ubuya kuyona leya ndoda le ubukhuluma nayo. Lalela-ke, imali-ke isinyukile-ke, sesidinga 100k before sidedele imali le. Wathi nje ubanele ngizoniceba. Wathi hamba usiceba ubone ukuthi kuzokwenzakalani. Wavele wajamelwa ingqondo usanele-ke ethuka ukuthi hawe ma, kanti kwenzakalani? Khohlakele wonke umuntu kamasipala because ubesithembile ngesikhathi esekhuluma naye umshengulo ukuthi uzomsiza. Usuke kuyena nje emthembisile ukuthi ezenze umuntu phela ongazi ukuthi kwenzakalani. Uthi uzenze umuntu nje uqalayo nje ukuze ukuthi khona into enjengale, khona abantu abafuna iy'mali ze-bribe kuqala before bakhiphe iy'mali ze-tender ukuze kwazi ukuthi ikholelwe abasebenzi. On the other side, uLetho bafika benobaba wakhe laphaya eThekwini, and then-ke bacela umbhalo ukuthi abathatha bayise esikoleni sikaLungelo nje ukuthi nje ngithathe ngise esikoleni saLungelo khona manje nje ngifuna ukukhuluma nabo, ngifuna ukwazi ngempela ukuthi uLungelo akafiki ngempela nesikoleni. Umbhali nje unesho ukuthi nje uyafunda uLungelo. Athi yini kodwa baba? Wathi nje uLetho uyazi ukuthi laba benze i-photoshoot ngalezi zinto lezi ama-document I'm first but i-Photoshop akona lokho. Then-ke athi okay ngizonihambisa kodwa nje ungasisuli baba ngale nto oyenzayo. Phela siyazi sonke ukuthi uLungelo uyafunda, kodwa-ke ngizonihambisa-ke khona esikoleni manje asihambeni. Ngempela baphuthuma esikoleni beja ukuyobona ukuthi ngempela kwenzakalani ngale nto kaLungelo, and nje uLetho unesiqiniseko sokuthi akafundi uLungelo. And then-ke abasebenzi abaphelele, uyafika uSanele uyabuza ukuthi hawu iwona msebenzi eseniwenzile lo namhlanje kuthiwa nje awu sibancane futhi asiphelele nje. Abanye abafethu abakwazanga ukufika, abanazo imali zokugibela. So nje into izohamba ncansi. Okay, ngizokhuluma nabo abafuna ukulalela ababizi. Athi okay, iy'mali zenu zizongena nje ey'nsukwini. So ey'nsukwini hayi bo, ngeke yenzeke leyo nto ey'nsukwini. Into yanini leyo uma usitshela ngey'nsuku, sifuna imali yethu thina manje. Athi kunalokho-ke thina sobeka amathuluzi phansi ngesisebenzi esingakangeni lezi mali lezi. Ucathi soyondla ngani emndeni yethu? Ucathi nje sogibela ngani size la sodlani? Shuthi-ke njengoba singaholile ngeke sisebenze-ke nathi-ke. Athi ngizoninika imalini izongena nje maduzane. Ekhaya-ke uhleli usacabanga, qhamthusha uma wakho uyamthethisa usithi nje wesisanele wena, ucathi wenzani wena? Yini ndaba ungabakhokhelela abasebenzi? Angikutshela ukuthi khipha le mali le khona sothola imali. Athi nje usanele ngeke nje ngiyekhiphe mina i-bribe, ngeke ngizoyilungisa le nto, ngizoyilungisa. Uma Khumalo nje yiyekela, ngizoyilungisa mina le nto le, ngizokhuluma nabo abasebenzi. Hayi cha ma, ngizokhuluma mina nabo abasebenzi, ngizoyilungisa le nto le. Amncangeke nobaba omncane athi hayi Makhumalo, mnyekele umfana uzoyilungisa. Njengokuthi uzoyilungisa nje, mnyekele uzoyilungisa. Uthi Makhumalo okay, kulungile, nginikeza nje usuku lanamhlanje kuphela ukuthi ulungise le nto le. Kunalokho ngiyangenelela mina. Aphume kanjalo akamshiya uSanele esashaqekile. Avele nje aqonde kubaba omncane athi sesikhuluma iy'ndaba zakwi-construction endlini manje baba omncane. Lapho ukhuluma ngevoice kaBanele. Avele ajama ubaba omncane athi Banele, thuleka ambuke emehlweni ambuke. Emva kwalokho asinip out of it fast. Athi lungisa le nto Sanele, lungisa le nto Sanele. Umbone nje ukuthi uthuke ukuthi hayi bo
usezwile ukuthi khona ubanele emzimbeni kaSanele njengamanje nje indlela nje avele amthethisa ngayo emva kokuthi athethiswe uma wakhe edina nje ukuthi uhambile wamreporta ukuthi akafuni ukukhipha le mali le ukuze kuphume le mali yethenda le. Hhayi-ke ubuyile-ke umndeni wakadladla ubuye esikoleni wathola ngempela ukuthi uLungelo akazayi esikoleni 2 years wonke. Uyathetha-ke ubaba manje uyamncenga umbala ukuthi hawu baba phela hlala phansi uthi nje ngeke ngihlale phansi fonela lo mfana funa le mfana eze la manje ufuna ukukhuluma naye and uma umfonela ungamtsheli ukuthi sikhona la. Amfonele-ke ngokushesha umbali naye esexolisa-ke ngiyaxolisa baba bengingazi nami. Ube nethemba bombali naye kulo mfana wakho ushaya. Hhayi-ke afona umbali-ke emfonela omningi aqala ngamthuli lo ngena ku-voicemail. Hayi uSanele-ke ngala worried nje uphatheke kabi ukhuluma newele lakho ukuthi hawu Banele wathi nje ngeke uze ungishiye wathi uyohlezi unami usungishiyelani pho manje ngendaba ungangisizi kulesi simo engisona manje. Qamuthi hayi umalume athi hayi cha ukhona nje unawe la ukho wedwa and umbonile umalume uBanele ukuthi ukhona ngempela emzimbeni kaSanele. On the other hand uNtanzi uyakhuluma nobhuti wakhe ukuthi hayi bo uzwile yini ngestructure abasebenzi abe-construction babeka amathuluzi phansi lo mfana lo kuthiwa unqabile ukhipha ama-bribe. So Ntanzi hayi bo lo mfana uhlakaniphile uzoyilungisa lento. Athi ubhuti wakhe hayi uyakela wena ubeka ithemba kakho kakhulu kulo mfana lo. Umfana akenza izinto njengoBanele uzenza indlela ehlukile and menza kanje azoguga amaphakethe. So Ntanzi uma kuthi wenza kanjalo ngempela azoguga amaphakethe ngoba phela kuleli bhizinisi le kumele nje kusebenza ngenye indlela kumele ayikhiphile le mali le. Athi hayi Ntanzi mehluleka-ke ukwenza njalo-ke mnyekeni thina songena nje sesingenelela thina sithathe le thenda yakoMagwaza lapho ulalela uZamo anikini ikhanda athi yazi lapha. Hhayi-ke afike-ke uLungile eseshaya ama-jokes akhe ekhuluma nombali ethi hawu sisi wami usungikhumbula ngaleyo ndlela le usungifonela kangaka. Athule nje umbali ambuke mayethi uthi inhlala lapha ekhoneni nangubaba athi hawu baba ngiyaxolisa bengingaboni ukuthi ukhona nawe unjani. Uphenduka ubaba wakhe isondele kuyena ngingeni lethu ngala ambuza ukuthi vele unjani usuku lakho esikoleni namhlanje. Athi hayi belukahle noma nje uyazi ukuthi isikole singibambe ngamawashingi kodwa nje hayi akufani. Athi hhayi-ke siyabonga mfana bamba la afuna ukumxhawula. Hhayi imbothi angabazi uLungile imbothi khona into esolayo alula isandla naye ethi emxhawula amuthi pha ulabhabha wempama ubaba wakhe emshaya vuka phansi ngempama. Athi ungiqambamanga wena qathi uzodla imali zezithukuthuku zomsebenzi yethu thatha impahla zakho qoqa impahla zakho mphume kanjalo ngesamagundane uyahamba nasiye ekhaya nje manje. On the other end uZamahlobo kafike nje lapho uthi nje nguZamahlobo mina Ntanzi after all sengilungisile nje mina indaba yakho yelo yemali yabasebenzi bazohola nje manje kungekudala. Thusanele ubocela ubaba uthenze lokho. Athi hawu bengikweleta nje ifeva encane lo muntu lo bekumele akhiphe ithenda. So nje sengile kuyena ngathi akakhokha isikweletu sakhe wayikhokha. Thusanele yeyi ucela uba uthenzele lokho wena. Ngishilo nje ukuthi mina lento ngizoyenza ngendlela yami elungile hhayi lezi zinto lezi zobukhoshosho zama-bribe. Athi hayi okay kulungile-ke ngizomfonela manje-ke uma kuthi awufuni usizo lwami ngizomfonela manje-ke ayeke nje kuyimanje. Ngiyaxolisa ungenelele endaweni zakhe. Athi siyafona athi Sanele man ungafuni. Hhayi-ke uLungile usefikile-ke kubo uma wakhe nayo siyambhozomela uyathetha ngalana-ke uthi nje yabona lona isikali esifomwe against us. Yabona nje lento eyenzile nje uLungile udoti la emphakathini ngoba uloke ebhalelwe nabo mama lo list ende amaphilisi nje yazi kumele ngimfonele manje le
ngimtshela ukuthi angayithengi leyo list le ngoba yikho lento engenziwe lo mfana lapha eThekwini. Khipha ibhande baba ngiyamshaya mina lo. Hayi umvikeleke futhi uma wakhe iqanda yakhe athi ungamshayi baba mnyekele nje ungamshayi. Kube yimpi nje enkulu kabi. Aphuma baleke ngejubane uLungele ubona ukuthi ubaba kuphela uzomqeda ngesibhaxo. Usanele-ke kusikhuluma nabasebenzi-ke kuyabazisa ukuthi nje kungekudala imali yabo izongena nje manje nje khona namhlanje. Hhayi basisukume-ke bajabule bathi hhayi-ke usuyakhuluma-ke manje-ke. Mawususho njalo uma ukhuluma-ke. Ababonge-ke for i-patience yabo-ke bese yahamba. Ulona-ke uLethu esakhuluma nekholegi kwakhe-ke kuqhamuke-ke la uLungele athi kanti wena unjani nje, kanti wena ubhuti onjani, ngiyakubona wena ukuthi unomona, ngiyabona ukuthi unomona nje ukuthi awuhlakaniphanga njengami. Eyi balwe kube yimpi nje, azizame ukwahlukanisa ulo kholegi kodwa nje hhayi bona ukuthi nje bayafunana ngesibhaxo. Uzama futhi uyabuye uzoxolisa kuSanele ukuthi ngiyaxolisa ukuthi izinto zenzeke ngale ndlela engabe engaqondile ukuxamukela. Uyazi ukuthi mina nawe sicishe sabo umndeni. Ubanele nje ube umuntu osondelene kakhulu nami. So nje ngithe ngibone ukuthi izinto ayihambi kahle ngabona ukuthi angimele ngikusize. Wathi uSanele hhayi cha yimina oxolisayo. Bengamele ngikhulume ngale ndlela engikhulume ngayo nawe ngoba ungisizile. Wathi ayi izinto zisebenza ngenye indlela la and ubafa ngazi wenza kanjani. And wethu uzoba nami kukho konke lokhu. Athi uzama hhayi ukhona nje ubanele la unathi ngiyamuzwa mina ulapha phakathi kwethu. So yeah, phela lapho i-recap namhlanje. Please stay tuned for more. Don't forget to like, comment, share, subscribe. See you on the next one. Bye.